Yazi abantu besifazane meke bathola umbuso nje bamane basuthe. Hayi abanye abantu uyabasutha umbuso. Ngisukelwa uma wengane kaBhuti wami. Ungitshela ukuthi usediniwe yena, useyathutha la ekhaya, useyahamba uphindela kubo ngoba ubona ukuthi uBhuti wami efonini yakhe umsave ngokuthi uvusa umuzi. Ikuphi inkinga lapha ningichazeleni? Udinwa yini ngempela umavusana ngoba phela memsave ngovusa umuzi kusho ukuthi uyamhlonipha. Uyachaza ukuthi kusho ukuthi lo muntu njobe la ekhaya uzovusa umuzi wala ekhaya. Manje ke kuphi inkinga mengabe umuntu wesilisa save umuntu wakhe wesifazana amthandayo ngovusa umuzi? Hayi suku uyaphapha nje umavurazi umavusana bakithi. Ngabe khona yini into errong eyenziwe uBhuti wami? Hawu, igama elihle kangaka kodwa abantu uvusa nova wakithi. Hawu, hayi suku umavusana uyabheda nje mina ngingajabula kabi nje. Noma mhlawumbe ubefuna mbize ngobhekumuzi. Kodwa uvusa umuzi nje igama elihle kabi. Kuyacaca phela ukuthi le ntombazana izovusa umuzi kaBaba. Shuthi uBhuti uyayicabangela. Hawu, hayi umuntu wesifazane nje manadinwe into engekho. Ngicela ningitshela ukuthi yini errong eyenziwe uBhuti wami ukuthi asave uma wengane yakhe ngovusa umuzi. Ngoba phela vele lo muntu uze la ekhaya ngoba uzovusa umuzi kaBaba. Hayi, indaba yedrama nje yabantu besifazane dina lana ke.